Selibumbeni ihora leshumi nambili emini ezindabeni enizifundela Amanda Zondi. Sawubona mlaleli. Umholi we-Democratic Alliance KwaZulu-Natal uFrans Grootjes usekhuthaze ubuholi be-ANC ne-DA kuzwelonke ngokuthi kuzofanele baxazulule ngokushesha umdodiswano kuhulumeni wobumbano. Ungqongqoshe wezokubusa ngokubambisana uVelenkosini Hlabisa ephelezelwa iziphathimandla zomkhandlu idolobha iGoli bahambele umfanyana oneminyaka eyisishiyagalombili ongeniswe esibhedlela ngemuva kokudla ama-chips okusolwa ukuthi abenomuthi eSoweto. Ungqongqoshe wamaphoyisa uSenzo Mchunu nezikhulu zamaphoyisa babambe isithangabi nabezindaba bezolandisa ngokuphuma engqungqutheleni yamaphoyisa izinsuku ezintathu. Kanti mlaleli uma sengiyiphetha ngiphetha ngodaba oluthi sizoba nomthelela kwilogi ye-Betway Premiership isinqumo esithathwe ubuholi be-PSL ukuyisusa ngokusemthethweni ohlwini lamaqembu iRoyal AM nesingaphansi komlawuli wesazi. Kanti mlaleli ngizibeka lapha ezehora leshumi nambili ngizophinda ngibuye nezehora lokuqala. Usale kahle.